Singabantu ngathi sihluleka ukukhetha izinto ngokubaleka kwazo. Khona umuntu esingeke ehlangane naye lapha. Momtshela ukuthi nangu ushembe. Athi ngeke ngakwazi ukuphuza itiye ngesabatha. Ulibona ukuthi leli itiye kuyena lingaphezulu kaShembe wezizukulwane zakhe. Lingaphezulu kokukhululwa kwabantu bakubo. Lingaphezulu kwezibusiso zonke angakwazi ukuyithola uthando lwalo. Khona umuntu engathi sihlezi lapha. Ungavumi ukuthi ahlale lapha. Unento ayithandayo. Akukhohle ukuthi unezizukulwane, akudele ukuthi unezingane, unabantwana abanento ayithandayo engamenza angahlala ekhaya. Khona abantu abangahleze emakhaya namhlanje banezingane ezikhulile, zithi ufuna uqala impilo, uvela uthi ayinalo imumva, ayinawo amakhaya. Wathi mehlezi wasethanda ukuthi nje bengaqoka ibhluku njengabantu besilisa, wathi baxabana nobhuti babo bafuna ukudela ekhaya wahamba. Uthando lo jini nje udinimi lamenza ukuthi izingane zingabi nalo ekhaya. Thando nje lebhluku nje lumenza ukuthi izingane zingabi nalo ekhaya. Ziyahlupheka manje ugogo womlando omumbi wengane ngenalo ekhaya. Uthi nje wathanda ibhluku kuphela. Usengabhala amanye amalanga nanku ukuthi into eyibalekile abayibanga kwakuyilo kuphela. Khona abantu abangakwazi ukuhlala kuShembe. Khona abantu kwathi mathiwa uzophatha ithawula badinwa. Umuntu engancamela ukushiya uShembe wezizukulwane. Ngoba uwazi ukuthi unento ngathi mayifaka ebusweni uthando lwakhe. Enye uthanda ukuthi ezakhe inwele ngathi azanele kahle, ungcono afake ezabanye bebhekele ungazi noma uzothi hey wami ephenduka noma cha. Wathanda lokho ukuthi mina mangihamba mhlambe vele ke lokuma kwakhe kwangemuva cishe kufuze bona lapho omdaba. Wazi ukuthi mebhekele ubonakala ukuthi hayi nangu Gavenda kuhle kuyena lokho. Uthando lwakhe lokho uGavenda umenza ukuthi angabi nalo ikhaya.